Ngiyabingelela igameni elihle lomfelo wethu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu nangalolu suku lwanamhlanje ngeensuku ze-lockdown lapha abantu bengakayitholi inkululeko epheleleyo ukuthi uJesu asihlelele nje ithuba lokuhlangana ngezwi lakhe silekelelane ngaloko inkosi esisizile ngakho. Ngiyacela ke sikhuleke. Baba wethu ongcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha, udumo lonke silibuyisela kuwe ekseni. Siyakhuleka egameni lika Jesu waseNazaretha owavuka ekufeni wanqoba ithuna wasinika ukuphila okuphakade. Thatha ilungelo lokuvela uphinde moya ingcwele wambula izwi lakho ngoKristu omgcobileyo. Amen. Ngalolu suku lwanamhlanje ngiyathanda ukumbonga uJesu osasinikile impilo ukuthi sikwazi ukuhlanganyela esinkweni esiyizwi lakhe. Ngiyafisa ke ukuthi sithole izwi lenkosi encwadini yesibili baseKorinte uchapter yesine. Ngiyafisa ke ukuthi ngifunde nje enhlizweni yami yona ibekeke yonke ichapter, kodwa ke inkosi ibeke nje ukuthi sithenge iqiniso singathengisi ingalo. Kodwa ngiyafisa ke ukuthi ngifundeke yona lencwadi. Ngakho ke lokhu sinalenkonzo njengokuba sahawukelwa asidangali, kodwa sizilahlile izinto ezifihliweyo zehlazo. Asihambi ngobuqili, asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu, kepha ngokuveza obala iqiniso sizincoma kunembeza wabantu bonke phambi kukaNkulunkulu. Kepha uma ivangeli lethu lifihlakele kwabalahlwayo, okukubona abangakholwa, uNkulunkulu walelizwe uphuphuthekisile ingqondo yabo ukuze kungasi kubo ukukhanya kwevangeli lenkazimulo kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu, ngokuba asizishumayeli thina, kodwa sishumayela uKristu Jesu eyinkosi, nokuthi siyizikhonzi zenu ngenxa kaJesu. Ngokuba uNkulunkulu owathi akuvele ukhanye ebumnyameni kukhanye, nguyena owakhanyisa ezinhliziyweni zethu ukuba kukhanye ukwazi inkazimulo kaNkulunkulu ebusweni bukaKristu. Ilelizwi uMoya Ingcwele alibekile enhlizweni yami, noma ngingasayifundanga yonke ichapter ngoba yinde, kodwa uMoya Ingcwele ubekile le ndaba, wayesebeka ingcinyana yalamazwi akuvesi number 2 lithi izwi lenkosi sizilahlile izinto ezifihliwe zehlazo, asihambi ngobuqili, asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu, kepha ngokuveza obala iqiniso siyazincoma kunembeza wabantu bonke phambi kukaNkulunkulu. Umoya Ingcwele ubekile kimi ukuthi thenga iqiniso ungathengisi ngalo.
leyo ncwadi incwadi yezaga 23 uverse wakhona u23. Thenga iqiniso, sona sihloko nje sanamhlanje. Thenga iqiniso, ungathengisi ngalo. Abantu abaningi ababenenhlanhla yokuhlangana negama lika Jesu bakhubazekile ngenxa yokufisa ukuthandwa abantu. Uma ukhuluma iqiniso emhlabeni uyazondwa. Uma ushumayela iqiniso emhlabeni uyazondwa. Uzuzondwe nabantu abakholwayo, nabo abazibiza ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu, bazonde iqiniso olishumayelayo. Mina ke kungijwayele kakhulu ngoba njengomuntu owabizwa inkosi ukushumayela ivangeli, ngaba nenkinga ukuthi uma inkosi ingiyekisa umsebenzi ingithumela emakhaya la kubaswa khona amalongwe, ithi angoshumayela khona ivangeli, ngangenakwenza ngenye indlela. Kwakudinga ngime kanye nayo inkosi, ngime ngayo, nginamathele kuyo, ngikhuluma izinto yona inkosi ethi angiyikhulumi. Le ndaba yokushumayela iqiniso akuyona indaba elula. Wena osuku uzolishumayela uba nepain, ubuhlungu lobo bokukhuluma lezi zinto owaziyo ukuthi zizothinta ngqo impilo yabantu. Namhlanje ke sekwagcwala abantu abaningi la ngaphandle abangahluphi, abathi hayi umushumayela yeke izinto zabantu. Okwesibili, umushumayela yeke ukuthinta abantu. Shumayela izwi kodwa abantu ungabathinti. Manje ke kuyamangalisa ngoba umgomo wokushumayela kuwukuthi abantu bashintshe isimilo, baguquke endleleni ebebehamba ngayo, baphile ngendlela efunwa uNkulunkulu. Awukwazi ukuthi umushumayela ushumayele ngenye indlela ngaphandle kwaleyo emiswe uNkulunkulu ezwini lakhe. Yabona la eBhayibhelini khona indaba exoxwayo encwadini ya Numbers 22:23, Numeri 22:23, ekhuluma ngoBalak inkosi noBileam umprofeti. IBhayibheli lami lithi abantwana baka-Israyeli baseke besezweni ababephila kulo, noma ke ababehamba kulo bebheke eKhenani ezweni lesithembiso. Sekwenzeka ke inkosi le uBalak ilanda umprofeti, ithi kuyakeza azoyiqalekusela laba bantu. Into engiyithandayo ngomprofeti uBileam uthi umekhuluma, mina noma ungaba nengcebo yemali uthi uzonginika yona igcwele indlu, ngeke kodwa ngiyeke ukukhuluma izinto uNkulunkulu athi angiyikhulume ngenxa yemali. Lento ayikhuluma ngayo siyayibona kulezi insuku lapha abantu esikhuleni sokushumayela ivangeli bezama ukushumayela njengokubatshwa kwendlebe zabantu ukuze bakwazi ukusizakala ngemali. Kodwa uBileam uthi noma ngabe indlu onginika yona igcwele isiliva negolide, ngeke ngiwashintsha amazwi uNkulunkulu athi angiwakhuluma. Ngifisa ukusho ukuthi uma lithi iBhayibheli asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu,
kepha ngokuveza obala iqiniso siyazincoma kunembeza wabantu bonke phambi kaNkulunkulu. Ukushumayela kudlulisa izwi likaNkulunkulu njengoba linjalo. Kuyiqiniso ukuthi kubiza ukuphila kwakho wena osukushumayela. Abaprofeti ababeshumayela ngesikhathi esidala babebulawa abanye. Babulawele kona ukushumayela iqiniso. Bezondwa. Yakhumbula na ku-New Testament ukuthi uStefan wakhandwa ngamatshe ekhandelwa lona iqiniso. Akuyona into elula. Kodwa uma uzidelile ulandela uJesu awushintshi into uJesu athi shumayele, uyishumayela njengoba injalo. Lo mprofeti ke ngimkhotha uBhiliyamu lithi iBhayibheli uma eseceliwe ukuthi ahambe aye kuBhalaki wahamba. Lithi izwi lenkosi kwathi endleleni imbongolo ayehamba ngayo yashaya isidididi yenza into engayazi, wayishaya yashaya isidididi egcineni yavele yalala phansi wayishaya. iBhayibheli molifunda lithi uNkulunkulu wavula umlomo wembongolo. Kubantu abangakholwa kungaba sengathi into engenakwenzeka. Lithi iBhayibheli imbongolo yakhuluma yabuza nje ukuthi ungishayeleni kuze kube kathathu. Angiyona yini imbongolo yakho oyigibela njalo na? Ngike ngiyenze yini lento engiyenzile namhlanje? Uyavuma lo uthi uyiyona imbongolo yami futhi awukazi uyenze lento yenza. Ukuba nje benginenkemba ngabe senginqumile ngakubulala. Lithi iBhayibheli uma eqeda ukusho lawo mazwi inkosi yayisimvula amehlo. Uma evuleka amehlo ubona laphambi kwakhe kumingelosi kaJehova inenkembe ehoshiwe. Kusho ukuthi imbongolo yona yayibona ingelosi umprofeti oyigibele eyimpumputhe engaboni. Imbongolo yaze yalala phansi. Iyona eyaseva ukuphila komprofeti. Ngoba ingelosi kaJehova uma ikhuluma ithi ukuba imbongolo ayiyenzanga lento eyenzile. Ngabe wena sengikubulele kodwa imbongolo ngayiyeka iphila. Uthi ke ingelosi kaJehova ithi indlela oyihambayo ingozi kimi. Ingakho ngizile ngazomelana nawe. Ngoba ingozi kimi. Ngiyafisa ukuchaza nje lokho. Ngokwebhayibheli ingelosi kaNkulunkulu uJesu iyona leyo ngelosi eyabonwa uMose esihlahleni esivuthayo. Uma lithi iBhayibheli ihlezi ingelosi kaJehova kuleso sihlahla, uMose ebona isihlahla sivutha wayesephambuka eyakhona. Uma efika eduze kwakhona kwaphuma izwi esihlahleni kukhuluma yona ingelosi kaJehova, ingelosi kaNkulunkulu uJesu. Uthi ngibonile ukuhlushwa kwabantwana bami, ngizwile ukukhala kwabo, ngakho ngehlile ukubakhulula. Uyena ke lo Jesu owayemelene noBhiliyamu, yena lowo oyekhulule lesisizwe ukuthiwa akayosiqalekisa. Lithi izwi lenkosi wayesezithoba wakhuleka uBhiliyamu, wayesethi kuye ngizobuyela emuva mangekuhle. Wayese ingelosi kaNkulunkulu yathi hayi qhubeka, hamba
uye kuBhalaki njengoba ekubizile, kodwa uyokhuluma kuphela amazwi engiwabeka emlonyeni wakho. Khuluma kuphela lawo mazwi engiwabeka emlonyeni wakho. Ngiyazi ukuthi akuyona into elula. Ngikuzwile nami ngibizwe inkosi ngishumayela. Ngenhlanhla ngangile kancane eBible College. Ngathi ukutrainwa, ngafundiswa indlela ye-approach, ngafundiswa indlela yokushumayela. Kodwa uma sengiye efieldini la ngosebenza khona, uma ngithi ngisebenzisa i-knowledge yase-Bible College nakho konke, uNkulunkulu engithumile phakathi kwabantu wangitshela ngokucacile. Wathi uma ngikhuluma izinto ezithandwa yimi, ngingakhulumi izinto ezishiwo uye, uzongishiya. Kwakuzongisizani ukuphila ezweni uNkulunkulu angithumele lona, ngihamba uNkulunkulu engasekho. Ngase ngiyakhetha ukuyidela, ngakhetha ukubeka phansi ukuphila kwami, ngashumayela into engithola nami ukuthi iyangisanganisa. Intshumayelo evuka ngaleso sikhathi sengiphakathi kwabantu, yonke into ebengiyihlelile engakafiki kubantu ngithola ukuthi ithi inkosi rubbish. Bese nginika amazwi engithi ngiwashumayela nami ikhanda lami ngilizwe livuvukala. Kodwa kwangisiza ukulalela ngime ngqo naloko uNkulunkulu akushoyo, ngoba yikona okuveza izithelo. Namhlanje baze babeka izaba abantu bathi kukhona into engenza ngayo, kukhona into engiyisebenzisayo ukuthi uNkulunkulu anginakekele ngohlobo anginakekele ngayo, asebenze ngendlela asebenza ngayo. Ngifisa ukusho kunina ukuthi ayikho enye indlela. Thenga iqiniso kodwa ungathengisi ingane. Iyona nto kuphela yangisiza ukuma eqinisweni noma libhlungu kwamina lingizwisa ubuhlungu, kodwa ngashumayela lona njengoba linjalo. Ezikhathini eziningi hlangene nabantu bangitshele ukuthi wemfundisi Madlala, mangiqeda ukushumayela, wemfundisi Madlala sizogqiba kanye nalomuntu ogqitshwayo. Khona indawo ngangoshumayela enhlazatshe ngaseLundi, ngangingazi umuntu, ngangiphelezela umama weshonela umntwana wakhe esasihlanganyela naye. Uma sebefika le phambili bathi angishumayele, ngashumayela ke le ntshumayelo zami eyipetayo zokushumayela izwi likaNkulunkulu njengoba linjalo. Khona amazwi nje uMoya Ngcwele wabeka ukuthi njalo uma ngabe ngicwaba ngiphakathi kwabantu ngiwafunde. Incwadi yesibili, incwadi yokuqala baseKorinte, chapter 6, verse number 9 to 11. Leli verse lithi, ngokuba anazi yini ukuthi abangalungile abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Bese lithi ningadukiswa, be not deceived. Bese lithi fornicators, adulterers. Liqhubeke lithi ifebe nazifebe. Bese lithi idolaters, nabakhonza izithombe. Liqhubeke lithi naziphingi, adulterers. Lithi nazihlobongi, fornicators. Kusho ngendlela, yonke indlela yokusebenzisa umzimba ngendlela errong ibaliwe la. Ngoba ifebe bayaziwa labo bantu abadayisa ngemizimba yabo, nabaphingayo abanama extramarital affairs, ihlobongi awesilisa nowesifazane abalala nabo bengashadile, nabesilisa abalala nayo, namasela,
nabahahayo, nazidakwa, nazithuki, nabaphangi abakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Lezi zono zibizwa ngamagama bese kuthiwa abakwenzayo abanakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Umgomo wokushumayela ukuthi abantu badle ifa lombuso kaNkulunkulu. Uma ungalishumayeli leli qiniso, bayafa abantu befele ezonweni zabo. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu abeka isikhubekiso kubo bafe, kodwa igazi labo uzolibuza phezu kwakho wena ofanele ukushumayela ongashumayeli iqiniso. Manje-ke uma inkosi ingibizile angikwazi ukuthwala icala lokuthi ngisabile ukushumayela, angisabanga ukushiya umsebenzi ngaye endlaleni. So angidingi ukwesaba manje ukuthi ngizobulawa abantu bangibulalela ukuthi ngishumayele iqiniso. Verse lithi iBhayibheli kuyona lencwadi ebengiyifunda thina ngenxa kaKristu, uma uqhubeka nayo labaseKorinte lithi izwi lenkosi siyabulawa, senziwa umhlatshelo ngenxa kaKristu, siyazondwa, lithi siyacindezelwa nxa zonke, kodwa lithi asinyinyeki, lithi siyaxakeka kepha asidikibali, siyazingelwa, uverse 9 lowo, kodwa asidelwa, siwiswa phansi kodwa asibhujiswa, sithwele njalo njalo emzimbeni wethu ukufa kukaJesu, ukuze nokuphila kukaJesu kubonakaliswe emzimbeni yethu. Ngokuba sisaphila sinikelwa njalo ekufeni ngenxa kaJesu, ukuze nokuphila kukaJesu kubonakaliswe enyameni yethu efayo. Bese verse 12 athi kanjalo kusebenza ukufa kithina, kepha kinina ukuphila. Thina njengabantu abashumayela ivangeli sincikiselwa ngako ukufa, kodwa kubantu abalalele ivangeli silishumayelayo liba ngukuphila. Lamazwi ebengiwakhotha ngala 1 Corinthians chapter 6 from verse number 9 abiza izono ngamagama. Uma abantu bekuzwa bahlukana phakathi, abanye bazonde mina engishumayelayo, abanye bathi siyaqala ukuzwa siyasonta asikaze sikuzwe kukhona, sitshela ukuthi kukiphi incwadi, bafuna ukuyibhekela ukuthi linjengoba linjalo yini lelizwe engilifundile. iBhayibheli linayo le ndaba lalikhuluma khona kushunyelwa ivangeli, kuthiwa babebahle abaseBheriya kunabanye baseThesalonika, ngoba lithi iBhayibheli bahlolisisa ukuthi lezi zinto ezishunyelwa zinjengoba zinjalo na. Bahle abantu abalihlolayo izwi likaNkulunkulu. Kwangisiza-ke ukuthi ngishumayele ivangeli njengoba linjalo, kwangilekelela. Kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi ngelinye ilanga shumayela kwenye indawo, uma sengifundile lamazwi, kwaphela manje uverse 10 lo ubala amasela, ubala abahahayo, ubala nezidakwa, ubala nezithungi, ubala nabaphangi. Lithi iBhayibheli abawukulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Uverse 11 ethi babe njalo abanye kini, kepha senahlanzwa, senangcweliswa, senalungisiswa ngegama lenkosi uJesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu. Kusho ukuthi kukhona abantu phakathi kwethu ababeyiyona lento. Nami njengoba ngilifundile le ndaba, kuningi okwami engikutholile engangikade ngiyikona uJesu engakafiki.
uma sefikile uJesu wangihlanza. Yabona makukhulunywa ngezihlobongi abantu abalalana bengashadile nami ngidlulile khona. Bakhulunywa ngabantu ababekhonza izithombe ngiyakwazi nami ekhaya. Samba sobamba imbuzi sibayeni ekhayeni elithandazayo. Sibamba imbuzi sibayeni kuyiwe nawe endlini yakagogo kuyokhulunywa kuyona imbuzi. Ziningi izinto esidlulile kuzo. Kodwa ngifisa ukuthi lithi iBhayibheli babe njalo abanye kini. Kepha senahlanzwa, senangcweliswa, senalungisiswa ngegama lenkosi uJesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu wethu. Kufinyelela lapho abantu begezwa khona noma kade benje bangaye ethuneni. Bangayi kolala emhlabathini obandayo kodwa bengashintshile. And into ezobashintsha ukushunyayelwa kwezwi. Manje ke kwakuthinteke le ndaba. Mase ngithi abantu kwangcwatshwa sengithi abantu abagqibe bathela umhlabathi. Base beshila abantu. Bathi uzongcwaba wena ongadakwa. Bacasula ukuthi ngifunde izwi lathinta izinto zabo. Iyona nto engibizelwe yona ukukhuza ukuthi abangalale ethuneni beyilento abayiyona kodwa nabo akuthiwe babe njalo. Ingakho ke sifunda lencwadi namhlanje ekhuluma ngokuthi asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu kodwa ngokuvezoba liqiniso. Noma siyazondwa noma siyasolwa kodwa siyazincoma kunembeza ngoba unembeza womuntu uyasho ukuthi into oyizwile iyiqiniso. Ngelinye ilanga ngangishumayelela ngeshwa ke ngangithinta izwi lenkosi elithanazi inthi imizimba yeni ithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini. Bese liqhubeka lelizwi lenkosi lithi uma umuntu elichitha ithempeli noNkulunkulu uyamchitha. Ngaqhubeka ngafunda elinye elithanazi inthi izitho zenu umzimba wenu uyizitho zikaKristu. Liqhubeke lithi umzimba asiwo obufebe kodwa umzimba ungowenkosi. Liqhubeke izwi lenkosi liphonga ngithathe izitho zikaKristu ngizenze izitho zesifebe na. Lithi qhana kanye. Bese liqhubeka lithi balekelana ubufebe. Zonke izona zenzayo umuntu zingaphandle komzimba kodwa wenza ubufebe wona wakhe umzimba. Ngishumayela ke kuleyo ndawo ngishumayela kuphendulo wesifazane kude uyamemeza uthi wemfundisa usiyeke angifebi ngowakhe umzimba ungowami. Sengifundile ukuthi anazini ukuthi imizimba yeni ithempeli. Yena usacabanga ukuthi unawo umzimba. Lize lithi leli vesi nathengwa ngenani elikhulu mbongeni uNkulunkulu mkhazimuliseni emzimbeni wenu. Uma kushunyayelwa ivangeli kubalekile ukuthi niqaphele ukuthi ishumayela iqiniso kuyisikhathi noma kungesona. Sakufike lesisikhathi lapho abantu bayifunela befundisi njengokubatshwa kwendlebe zabo bayabakhetha. Bakhetha labo abazokhuluma kahle bangaphoxi. Mina ngijwayeleke mangisendaweni ekuthile hayi ningamnika uMadlali isiphoxi. Akungiphathi kabi ukuthi ngiyisiphoxi ngoba ngisuke ngifunda izwi lenkosi. Kusho ukuthi bathanda abantu ukuhlala emkhubeni yabo nasezonweni zabo kuze kufike isikhathi la bebizwa khona inkosi beqhubeka nemkhuba yabo. Lithi ke leli vesi sizilahlile izinto ezifihliweyo zehlazo asihambi ngobuqili ngoba sahawukelwa.
uma abantu bekhetha ukuba amaqili okwabo, kodwa thina esifumene umusa ngokuhawukelwa, sazalwa kabusha, savuswa ekufeni esasikona, njengokusho kwezwi lenkosi Efesi 2 verse 1, uniphilisile nani enanifile ngephambeko nangezono. Uma wena uvusiwe waphila, hamba-ke kuloko kuphila okusha kukaJesu Kristu, ungabuyeli emahlazweni nasemanyaleni okhishiwe kuwo. Khona indaba la eBhayibhelini ekhuluma ngo-Achan, incwadi kaJoshua, ngicabanga ukuthi chapter 7, mangisi chapter wrong yongixolela, uyoyibheka kodwa incwadi ekhuluma ngo-Achan, ngicabanga ukuthi yena chapter 7 kuJoshua. Wayephakathi ebandleni ephila nabazalwane. Uma kuchithwa iJerikho, uNkulunkulu udlulisa umyalezo nje othi ningathathi lutho eJerikho, igolide nesiliva liyakuba ngelikaJehova, kodwa zonke ezinye izinto zakhona iqalekisiwe. Ningathathi lutho, shothi ningaphangi lutho. Uma sebenqobile iJerikho, lapha eJerikho ila kwasinda khona uRahabi, elithi iBhayibheli isifebe. Kusinda umuntu ongafanele ukusinda ngokwabantu. Kusinda uRahabi, abantu abahle kunoRahabi baphupha. Lithi izwi lenkosi, u-Achan wasebona izinto ezinhle, wayithatha wayoyithukusa endlini yakhe noma etendeni lakhe. Uma eqhubeka u-Israyeli, sekudingeka abheke nomuzi omncane obizwa ngokuthi Ayi. Kuthiwa hayi mncane kakhulu lo muzi, akhethwa abantu abambalwa bayobhekana nawo. Uma beyolwa nalomuzi omncane, beyozama ukunqoba wona, kwayibona abanqotshwayo ama-Israyeli afulathela izitha zabo abaleka. Kwabakhona amadoda angaphezu kwama-30 asala empini afela khona. uJoshua kuyakhala phambi kaNkulunkulu, uthi Nkosi, usiyekeleleni, kwenze njani sanqotshwa izitha? Inkosi ithi ayeke ukulala ngobuso phansi, vuka Joshua, u-Israyeli wonile, wenza into engithi abangayenzi. Bathathile entweni eqalekisiwe, bahamba nezinto uNkulunkulu athi ayilahlwe. Nanamhlanje abantu abaningi bayakhonza, kodwa bahamba nezinto uNkulunkulu athi ayilahlwe. Baxaka ukuthi yini impi umimisa ngakubi banqoba, baze bakhale ukuthi hawu uNkulunkulu kanti ukhetha abantu yini? Inkosi ayikhetha abantu, kunezinto eziqalekisiwe phakathi kwebandla. Uma uyilalela kahle le ndaba ka-Achan, iBhayibheli alisho ukuthi kwafa yena, kodwa kwafa abantu aba-innocent abangenaqala, bebulawa isono somuntu oyedwa. Nanamhlanje njengoba befundisa kuthiwa bashumayela ivangeli, babulala inqwaba yabantu ngokufihla iqiniso, besaba ukukhuluma abantu angabe bayasizakala ngabo bangasizakali.
bacabanga ukuthi impilo abayiphilayo i-right, impilo enhle ngoba kushiwo lutho ngayo. Kanti umuntu wayisile umuntu wangaphenduka, lithi iBhayibheli igazi lakhe lakubuzwa phezu kwekhanda lakhe. Ngelinye ilanga ngangishumayela kwenye indawo, khona enye insizwa yakithi kisisenkosini yasemndenini wasekhaya, iyaphila kodwa ke yayingeyena 100% ekuphileni. Manje ke iwudodana, iwumuntu oshumayelayo, senginikwa ilungelo lokuthi ngikhonze ngezwi. Ngiyashumayela ke le ntshumayelo zami ke ibhedayo abantu abangayifuni ngaphandle. Ngashumayela ngaze ngenze altar call, bayinikelayo basalayo. Uthi ke yena emva kwaloko uthi hawu ukhanga ngabantu lo. Ngiyakwazi mina ukushumayela, akukona ukushumayela lokukhanga ngabantu. Indlela akhuliswe ngayo, indlela afundiswe ngayo, uma kukhulunywa izinto ezithinta impilo yomuntu, kuthintwa izono, ubona ukuthi ukuganga ngabantu. So baningi abantu abashumayelayo abathengisile ngeqiniso. Kodwa ngifisa ukusho nje egameni lika Jesu ukuthi thengisa ngalo, kodwa uzowuvuza umvuzo wokuthengisa ngeqiniso. Le ndoda uAkhan, lithi iBhayibheli lami, uma uJoshua uNkulunkulu semtshela ukuthi akavuka Israyeli onile, kwase kwenziwa unkatho ababelisebenzisa ukucheck ukuthi konakele ngakuphi, ngoba akekho umuntu oyivelelayo. Kwacheckwa ke kwaze kwavela umndeni othile, lo mndeni uAkhan ezalwa kuwo. Uma kuqhutshekwa nalo mndeni kwaze kwafinyelelwa ngqo kuyena uAkhan. Angazi babelisebenzisa kanjani unkatho, kodwa kwakuseyenziswa lona. Uma sebefikile kuyena wasekuthiwa ke Akhan, khazimulisa uNkulunkulu, wenzeni? Yini impi kaNkulunkulu inqotshwe? Yini impi kaNkulunkulu iflathela izitha zayo? Yini inkazimulo kaNkulunkulu ingakwazi ukuhlala phakathi kwabantu? Yini? Wayesesho Akhan, hayi ngabona ingubo yokuphendulela enhle, ngase ngiyayithatha. Ngabona nesigaxa sesiliva negolide, ngakuthatha ngakuthukusa etendeni lami, ngakufihlile khona. Kwadinga ahambe ayokukhipha lapho ekuthukise khona. Imbangela yokuthutha kukaNkulunkulu ku-Israyeli isona esithukusiwe, isona esifihliwe, isona esisenziwe ngasese abantu bengekho, kanti ezulwini siyabona. Uthi umpostoli Paulo, ngakho lokhu sinele nkonzo ngokuba sahawukelwa, kodwa sizilahlile izinto ezifihliwe zehlazo. Asihambi ngobuqili, asiliphambanisi nezwi likaNkulunkulu, kodwa ngokuveza obala iqiniso siyazincoma kunembeza wabantu bonke. Nani ngiyafisa ukusho ukuthi uma ufuna ukuphumelela, yenza isiqiniseko sokuthi uma kahle. 2, akungabhubha abantu ngenxa yakho. Sikhona le story esikhona eBhayibhelini esikhuluma ngokuhlakanipha kaSolomon, elithi iBhayibheli abesifazana ababili bazala ingane ngensuku ezilandelanayo, behlezi ndawonye bebobabili engekho ufakazi. Emva kwensukwana omunye walala phezu kwayo ingane yakhe yafa. Wese switch ingane, wathatha lo philayo wabeka le yakhe efileyo kulo philayo. Uma bevuka ekseni lo nomunye uvuka ubona ingane yakhe ifile,
uthi lithi iBhayibheli uma ihlolisise ibhekisisa wabona ukuthi no iyona ingane nami nginayo kodwa lefile akuyona yami. Uma eyakulo ethi wena ushintshile ingane yami le uyiphethe nalomunye wathe yakhe efile yami ephilayo. Baze bagcine bethathiwe besiwa phambi kwenkosi uSolomon. Uma befika phambi kwenkosi kwasho ukuthi akekho umuntu owazi akekho ufakazi bechaza kona ukuthi lithi iBhayibheli kwakuzifebe umthetho wabo abantu ababedayisa ngomzimba bobabili bathola izingane. Lithi iBhayibheli babanga leyo ngane ke ephilayo bobabili. uSolomon kwasho ukuthi naye ubengekho. Wayesethi uSolomon no indlela elula asithathe ingane siyiklaye phakathi lethani inkemba. Ingane le yehlukaniswe phakathi lona lo wathola ucezu lwengane athola ucezu lwengane. Lona okungesiyona eyakhe okuyena oyiphethe ofike nayo eyiphethe lephi ephilayo. Uthi yebo Nkosi yehlukanise phakathi kungabi eyakhe kungabi eyami. Unina kwavuka phakathi kwakhe uthi hayi umntanami wathi Nkosi ngicela umnike yena ephila akangahlukaniswa. Lithi iBhayibheli lami uSolomon wabona ukuthi unina womntwana yilona nozwelo ngaye. Wayesethi mnikeni yena uyena umama womntwana. Lona omunye ngoba wayefelwe wayefisa nalona afelwe. Cishe bonke abantu abashumayela ivangeli abafinyelele la befelwe khona umntwana wabo bafisa bonke abantu bahambe befelwe. Ingakho bengafisi kushunyayelwa iqiniso. Uma ufika nje phakathi kwabo abahluphi kwakwasho omunye ngelinye ilanga sikwenye indawo wathi niyabona ke nje basila sekukhona abanye asebefikile ababona izoni nje kuphela la abababona abantu abakholwayo babona izoni nje kwase ngene mina ke kusho ngenye indlela bayazi ukuthi ngizokhuluma leyo nto uNkulunkulu angithume yona ngoba ungithume ezonini. Uma wena ungcwele kuthintwa isono awudingi ukhathazeke ngoba inkosi singakhulumi nawe ikhuluma kubantu abangekho ngcwele. Kodwa ngenxa yokuthi laba abantu abashumayela kwabona bafile kwabona bakhubazekile ibona sebeqala ukuprotect abantu babavikele ukuthi ngeke ikhulunywe lento kuzwa laba bantu. Kanti kwenziwa ukuthi nabo sebefelwe bafuna ukuhlala nabanye abantu abafelwe njengabo. Kodwa uma uphila uyakufisa ngathi nabo bonke abantu bangaphila. Sengizoya ngasemthandazweni. Khona indaba ekhulunywa umprofeti uHezekiyeli chapter 37 okhuluma ngokuthi inkosi yamthatha kumoya yahamba naye yana esigodini samathambo omileyo. Uma befika lapha uthi uHezekiya ayemaningi kakhulu egcwele isigodi. Isiyambuza ke inkosi ithi angaphila yini lamathambo na? Uthi ke yena nguwe Nkosi owaziyo. Isithi ke kuyinkosi profeta phezu kwalamathambo bemenza uthi nina amathambo omileyo. Uma yena profeta ngithanda uverse 7 wakhona uthi ngaprofeta njengoba ngiyaliwe. Ngenye indlela usho leyo nto okuthiwa kayisho njengoba injalo. Abantu abaningi banecala lokuthi bashumayela izinto zabo kubantu. Bashumayela inkanuko zenyama yabo. Uma kufanele bashumayele ukuyalwa inkosi kodwa bashumayela into ethandwa yibo. Uthi ngaprofeta njengoba ngiyaliwe. Uma profeta phezu kwamathambo
i-audience le engenazi indlebe. Lithi iBhayibheli anyakaza amathambo omileyo, anyakaza. Ikhanda lafuna umqala wakubo, umqala wafuna amahlombe akubo, amahlombe afuna imbambo nesifuba sakubo, isifuba safuna ihibhoni yakhona, konke amathambo kwaze kofinyelela enyaweni. Lithi iBhayibheli kwahlangana kwaze kwaba zidumbu eseyigcwele isigodi, gcwele amathambo omileyo. Kodwa into eyenze kwenzeke, ukhulume njengoba eyaliwe. Uma ekhuluma intando yakhe ayengeke anyakaza amathambo. Ngihleke uma ngiyifunda le ndaba, ngicabanga kunje wasishumayela. Sike sibone kwesinye isikhathi masishumayela kukhona abantu abathi bayayinikela kuJesu bephakamisa izandla, abanye bema ngenyawo. Kuhle lokho. Njengoba nawo uHezekiya washumayela amathambo aqoqana. Ngithi kuhle, kodwa kusuke kusamathambo aqoqene ngoba umuntu uphila ngoba esehlangene nomoya ingcwele. Lithi iBhayibheli kwase kumila imsipha, kwamila inyama, kwaba nesikhumba esikhavayo lezi skeleton. Kwagcina sekuyinqaba yedumbu lapho esigodini samathambo omileyo. Amabandla amaningi namhlanje ajabulela kona lokho, amanye agcwele ama-skeleton. Ngisho nanendlela ophila ngayo kuyabonakala ukuthi iyipoki lezi. Bakhona bona labantu kodwa iyipoki zodwa. Haleluya. Manje abanye-ke sekuyidumbu, sekumila inyama, kwamila imsipha, kwaze kwakwambozeka ikhumba, kodwa kuseyidumbu eyifileyo. Idumbu-ke zinephunga. La kuphilwa khona kungashunyayelwa iqiniso, iphunga lipheli. Hlala njalo kunokunuka okwenze ukuthi abantu abalana idumbu eyifile. Lithi iBhayibheli lami waphinda kwathiwa profeta phezu kwalezi idumbu, othi woza moya suka emakhumbini amane omhlaba, woza uzongena phezu kwalaba abantu ababuleweyo ngoba isono siyambulala umuntu. Lithi iBhayibheli ngaprofeta njengoba ngiyaliwe. Nansi into emnandi, khuluma njengokuyala kwezwi, ungaliphuculi. Likhulume linjengoba linjalo linamandla, njengoba linjalo liyaphilisa, njengoba linjalo liyelapha. Ngeke ngihleke kwesinye isikhathi ngithola ukuthi uma kukhona abantu abathi ngibathandazele, uma ngithandazile naye umuntu bese ethi umuntu hawu ngavele kwasuka mfundisi madlale ngathi bekubekwe uwena, khuluma ngokugula. Kanti angikubekanga ukugula, ukuthi igama lika Jesu athi akathandazelwe ngalo yilona elenze leso simangaliso. Uma kwenzeka nime neqiniso, iqiniso liyavela ngoba uJesu akafihleki. Uyena owenza izinto. Namhlanje ke bengifisa ukuthi sengiyothandaza. Zibhekeni ukuthi aninazo lezi zinto ezifihliwe. Sinale nkonzo ngokuba sahawukelwa. Asidangali. Kodwa sizilahlile into ezifihliwe zehlazo.
asihambi ngobuqili, asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu. Ngabe kunjalo na? Anilona lolu hlobo osoliphambanisa izwi. Anilona lolu hlobo olikopolota amavesi eBhayibhelini ukuthi lawa wafanele ukushunyayelwa. Kepha ngokuveza obala iqiniso, sizincoma kunembeza wabantu bonke phambi kaNkulunkulu. Uma uzosizakala, thenga iqiniso, ungadayisi ngalo. U-Akhani walidayisa kwafa abantu abangenacala. Wadinga naye alandela isijeziso sokuthi ubulela abantu empini, wenza uNkulunkulu wathutha. Kwadinga naye akhandwe ngamatshe abulawe ngoba uyena oxosha uNkulunkulu phakathi kwabo. Wena njengoba ulalele ume kanjani? Ngabe nawe uyena nowabanye abantu abenza inkazimulo kaNkulunkulu ingakwazi ukuhlala kulesi sikhathi secorona, abantu behlaseleka? Kungenzeka ukuthi ibandla linalo icala lokuthi lithengise ngeqiniso. Liyekile ukumisa izinto nje uNkulunkulu eyidinga. Ulaka likaNkulunkulu lehlela phezu kwabantu. Izwi lenkosi alikakaguquki namanje. Lithi uma mina ngithumela isifo ezweni, uNkulunkulu esithumela isifo ezweni. Bese lithi iBhayibheli, abantu bami ababizwa ngegama lami bazithobe, bafune ubuso bami, baphenduke ezonweni zabo. Mina ngiyakuzwa ngisezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise nezwe labo. Uma iSouth Africa izophila, idinga thina se-South Africa sivume ukuthi inkosi sithengisile ngeqiniso. Siyaliphambanisa izwi lakho. Ingakho abantu bexakeka, ingakho abantu befa njengoba bafa ngesikhathi Akhani kwa-Israyeli. Bafisa ukuthi uthukusa izinto etendeni lakhe, naye noma ezofa egcineni, kodwa kunabantu abama-casualties ngenxa yakhe. Yenza isiqiniseko ukuthi ababhubha abantu ngenxa yakho. Sengiyathandaza, sivala amehlo, tshela uJesu ukuthi Jesu, namhlanje impilo yami ngiyiletha kuwe. Ngiyavuma ukuthi nginezinto eziyihlazo eyifihliweyo, unembeza wami angitshela ngazo, abantu abangazazi. Kodwa namhlanje ngiyaphenduka, ngiyavuma ukuthi ngonile. Jesu uzokwenza lokho akushilo. Uthe uma bevuma ngiyakuthethelela isono sabo, ngiphilise nezwe labo. Baba wethu ongcwele, ngegama likaJesu waseNazaretha, uNkulunkulu ophilisayo, uNkulunkulu othethelelayo, Nkonzi enza isivumelwano nabantwana bakho. Wathi Moya Ingcwele imithetho yakho yakuyiloba engqondweni nasenhlizweni zabo. Wathi izono zabo abazenza ngeke usaphinde uyikhumbule. Yenze njalo nangalolu suku ukuthi balithenge iqiniso, bangathengisi ngalo. Siyabonga ngoKristu omgcobileyo. Amen.